igama kubhala isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathi tupa kuda kwehini ingqwele ibhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa likamentshise thuluza ngihambi nalo kulifica insimini xama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini kumafa avuke njengedaka abaningi nogwaqubhaqa ikhulu abakhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elinkosazana dame ngasho ubusika nehlobo ngqwele engaphuphi inyoni ziphupha mihlana namalanga mthombo ogelizayo ngabonakala ukuthi amanzi aphumela kuphi kubonakala lapho iphuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo foko ngeke ngizekeze ngempatha mina gcwala ngakufakela nangisikisi sanibonani hayi ke sengikhona njengamanje sengikhona ngiyabingelela kubona wonke amagumbi akhona umhlaba ngithi lapho nikhona nginithanda huri mhla ka 1 November zonke indlela ziya imidi ilofu lapho kuyobe kusetshenziswa ngezinga eliphezulu kodwa ngithi ake sakhe isizwe njengamanje umhlaba esiphila kuona awuyona lento ocabanga ukuthi iyo umbusazwe awuyona lento ocabanga ukuthi uyiyo abaqashe emsebenzini wakho la usebenza khona abayona lento ocabanga ukuthi khona bayiyo impilo nje is something else impilo ifuna ube strong impilo wena be strong impilo and into engifuna ukuyisho ukuthi wonke umuntu unalo idlozi amadlozi abantu beseshiyana ngamandla beseshiyana ngezinselelo umuntu funa wazi ukuthi lapho you are representing idlozi lakho the way you speak the way you act represent alona asilazi idlozi lakho kodwa ngokubona wena sibona abantu bakini ingake yathi kuthiwa wena ufana nabantu bakini abangasekho because thina ngokubona wena sibona abantu bakini so la uhamba khona umele bona uma unqoba akunqobi wena kusuke kunqoba abantu bakini abalala uma uhlaselwa yonke impi is spiritual uma uhlaselwa akuhlaselwa wena as a person kusuke kuhlaselwa ispirituality sakho uma wena ufuna ukunqoba usukulekelela ispirituality sakho because isona esikulwelayo ingakho mawuvuka ekseni uhamba ufuna usho uthi nina bakithi hambani nami bayazi vele ukuthi bazohamba nawe kodwa just nje ukubakhumbuza nokuba acknowledge ukuthi uyazi ukuthi babalekile kufana nomuntu azi kahle ukuthi niyathandana kodwa ukuthi kuyena I love you hayi ukuthi akazi ukuthi uyamthanda kodwa the moment uthi I love you lonto kuyena ifike ithola indawo enhlizweni kufana nomuntu azi ukuthi uyamthanda kodwa mawungasamkhumbuzi ukuthi nje I love you thosa umkhumbuzi ungamkhumbuzi kwakho lonto ikhona into eyishiya enhlizweni ukuthi ngaba uyangithanda kodwa akasenandaba yingakho noma kuthiwa mhlambe kuthiwa unikwa into okuchela mhlambe seyikhona umuthi uhamba nemoya onikeze yona ngenkathi uchela ukhuluma uthi gadani ke lapha amadoda amakhulu gadani ilwani nani lapho sokukhuluma nemimoya iyazi vele ukuthi kuthiwe ayizogada kodwa for a fact ukuthi usuyasho nangomlomo wakho isho ukuthi nawe uyavuma wendi uyazibophezela ukuthi nawe uyasho kufana noma kuthiwa kukhishwe ilwane emzini wakho sekuthiwa zizokhishwa uma engakasho umnikazi wendlu noma wendawo ukuthi phumani lozo ikhipha ngeke azayikhipha ngoba uzothi uyayikhipha lo zithi hayi thina safa kwa uma thina safa kwa ubaba sesaba lekhaya kufuna kuze kusho umuntu walekhaya athi phumani angisanidingi kuyimali ozokulekelela kuba lula kuyena ukuthi azikhiphe noma engayiphi indlela kodwa makuzokhuluma nje umuntu ozokusiza bathula balekhaya balokhu nje bethuli kufuna kusho bona noma kuthiwa kufika isikhathi la kuthiwa uya kokugeza emfuleni noma kuphi ma usuthi wena ngithi sukani kulomzimba lapho uyakhomanda ziyazi vele ukuthi njengoba uzela uzoyisusa kodwa ma usuthi ngithi sukani angisanifuni phumani manje kumina mphani nemahlathini mphani nemgedeni akuyona indawo yenu le lapho usuke sewukhomanda ngithi ngicacise lento because abanye abantu bavele benze ama minor mistakes kufana noma kuthiwa umuntu mhlambe let's say kuzo setshenzwe ikhaya lakho ukuthi libe kunqotshwe kuleli khaya
ngeke lunge indlela ezosetshenziswa ngayo ekhaya lakho uma kukhona umuntu oyedwa nje obopha inhliziyo. Ingakho ngokomthetho uma ngabe ufuna usizo lekhaya lakho kumele abantu okuyibona bona balekhaya kumele bonke bavume ukuthi hayi sidinga usizo lekhaya. Uma kuubaba nomama, ubaba kumele bavumelane nomama ukuthi siyalidinga usizo la. Kodwa uma kuubaba ozothi hayi ngilungisa into zami mina ngiyamcross umama, kodwa uzomcross umama uhamba ugeze ukwenze konke kodwa egcineni uzokuyela ekhaya. And uma kusetshenzwa bayazi abantu esisebenza ngabo ngomakhanakanda oil, kufike kusetshenzwe wena le damini nasetsheni ngomakhanakanda oil, kuphindwe futhi kube khona indlela ozothi mawufika ekhaya kuphinde kusetshenzwe ikhaya. Ngoba yindaba, ngoba into ehlala kuwena ilwe nawe iyaphinda futhi ithola iphunga lasekhaya, bese ithilwa nawe iphinde igange ngeingane, ithilwa nawe iphinde ibulala imoto, ithilwa nawe iphinde igijime phezulu kwezindlu qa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 , ithi ilwa nawe iphinde futhi uzwe kuvuleka impompi, ithilwa nawe uphinde futhi uzwe ucindezeleke ebusuku. Uzuxakeke wena yini ngixabane njalo nomuntu wami? Akuqali ngokuxabana kwenu, kuqala ngokuthi kunemimoya vele khona la ngaphakathi endlini egangayo. Ngabe ihamba phezulu kwezindlu, ngabe ithithi icapha sangqongqoza, ngabe ivula amanzi, ngabe khona omunye wenu elala naye, ngabe mhlambe icashe egumbini lengane, ngokuthi khona lemimoya izokwazi ukuniqhatha ke. Uma nifuna ukuyihlula lemimoya, ifuna nini nihleli ngaphakathi nibe moya munye, kakhulukazi abazali. Uma abazali bemoya munye abaqinisekisa ukuthi ayikho ingane ezophuma eceleni, ngoba once kwana umuntu ophuma eceleni vele isuke lento umoya omubi, ivele isuke lento isilwane iye kocasha kuloyo muntu. Angiphathi makuthiwa khona umuntu odaka utshwala bese edakiwe kulomuzi avele yise, kusuka sinje ngoba sinjalo isilwane siyocasha kuyena. Uyohamba uzube mfushane nabazali nithi namba nilahle isilwane, kodwa senzeni sona niyosilahla nina kanti vele sicashile kunina. Sicashe kuphi? Sicashe lapha kulomuntu lo enganeni yenu le engayizwa, le ngane engafuna ukunilalela. Lento ifana noma kuthiwa indoda nomfazi. Normally uma uyindoda uyamdinga unkosikazi. Uma unkosikazi uyayidinga indoda. Ngisho noma ungathi unemali engakanani futhi sekho yokhohlisa abanye izophela leyo mali yakho. Uma ngabe uzothi wena uyiwena, niyadingana ngoba amandla endoda acasha ngapha kunkosikazi. Amandla onkosikazi acasha ngapha endodeni. Lento iyaphambana ithi ukuze umuntu othi uzodila nami King Bhaka engiqonde direct akakwazi ukunqoba mina, ngoba amandla lawa awafuna ukwanqoba nalawa awamemeza ezintweni zakhe awacashile acashe la kumngamo. Uma ngabe usahlala nabazali ungenankosikazi, amandla akho aqasha kubazali bakho. Ingakho uthanda ifuna ukwazi ukubalalela abazali bakho, amandla akho acashe kubona. Uma sewufika isikhathi sokuganwa, ifuna wena nomngakho nibe nokuzwana, ngoba amandla endoda acasha ngapha awalu. Ingakho mabexabana kufika isigaba ukuthi bayaxabana noma sebeyadivorce. Once baxabana abantu athanayo kwafika isigaba sokudivorce, izinto ishona phansi. Yini ishone phansi? Ingoba amandla lo abecashe ngapha, awalo abecashe ngapha. Njengoba bexabana manje amandla bo enzani asedonsela emuva. Imfihlakalo lenginitshela yona, imfihlakalo. Ingakho nangesikhathi kusaliwa izimpi thina esikhulele emakhaya, kwakuthi insizwa mangabe seziphumile ziyempini asala amakhosikazi, amanye ayazahlanakazela into zokugqoka ethandaza ukuthi amadoda awo awabuye empini, okusho ukuthi ingilosi egade lamadoda ilapha. Kodwa uma uzoya empini ushiya uxabene nomngakho, ama chances ongabuye empini maningi.
Uma uzosuka ungena emotweni usuka uye emsebenzini ushiye endlini uqabele nomngakho lamandla kumkakho ayadunguzela uzofika ube nenkinga emsebenzini uyohamba uzobe mfushane lokuthiwa ushawa idlozi lakho kanti akuselona idlozi lakho usushawa amandla acashe ngapha unkosikazi because awuzwani naye ngethi izwayo empilweni yendoda bekwakhona ungazwani nokubambisana nomuntu wakhona wayo impilo ishona phansi uyathanda noma uthandi buza noma ubani ngishabelungu baba that is why abanye they even go through lokuzali depression uma sishube ngempela because amandla akho manje anteke ngoba acashe kuloya muntu and loya muntu loya anizweni futhi ugoloza nento yakho manje unamandla akho manje wabeke lapha unamandla akho ingakho uma ngabe ufuna ukubonisana kuthiwe bonisanani nomuntu wakho ngoba manje nibonisana idlozi lakhe ligade wena idlozi lakho ligade yena into eba kanjalo nje ingakho omunye ukwazi ukuhamba kade unentombi uthi afike endlini akutshele athi hayi wena ngiyakubona wena ukho msulu uqaleke utshene ubani kwenzekeni athi awukho msulu ugonoze nje ubala emva kalokho usuke zibhedla izinto ngoba yindaba uthandana nomuntu ukuzwa kwakhe kuphezulu yabo ukuzwa kwakhe indlela yokuxhumana kwakhe nemimoya iphezulu ngoba ukhiye ukuxhumana chamini ukengibhaka baba ngoba umthetho ufuna kumhlonipha umuntu othandana naye ufuna umhloniphe kodwa futhi ungavumi mase kujwayela kabi ngavumi ukujwayela bese kujwayela kabi ungayivumi lonto kodwa mina sahloniphana nje umhloniphi impela kodwa bese kujwayela kabi shayibala and ipower iyacasha ipower nje iyafihlwa ipower ikonto ngihamba utshela abantu ukuthi hayi nansi ipower yami ipower iyafihlwa kufana nomphethe isibhamu siyipower siyafihlwa isibhamu kufana nomphethe imali power iyafihlwa imali ngeke uhambe nje imali uhamba uthi niki nansi imali ngiyayibona niki imali iyafihlwa ngaphandle mawizidididike ungakhamba uyiveza yonke indlela bakubamba inkunzi okapha uphinde ucwala imali iyafihlwa nje imali ipower iyafihlwa ingakho uNkulunkulu engabonakala ngoba uyini uNkulunkulu uyipower ipower iyafihla ipower uyaqabanga mangathiwa abantu bayawazi amandla akho ukuthi angakanani acashe kanjani ukuthi zingakwenzani izitha zakho zakho kufanele ziwazi amandla akho ukuthi acashe ngakuphi fanele ziwazi amandla akho power iyafihlwa hayi lento le khabe ziwazi zinyoni la hayi zingazi lutho ikho lonto power iyafihla baba then you confuse the enemy bayibuza ukuthi amandla amangaka wathathaphi funa beke bayibuza abantu bethi amandla amangaka uwathathaphi babuya abanye imali engaka uyithathaphi babuya abanye unkosikazi powerful kanjena wamthola kanjani ipower iyafihlwa awabuvezela wonke umuntu ipower ngoba the moment uyaphezulu amadlozi abanye abantu awathanda ukubona uyaphezulu ngoba wona wazi ukuthi ifunekeze kanjani musa ke wena hamba usho nje uveza yonke into kade uhlabile sewufaka iziphandla zezingaka ufuna kubone ngisho inyoni ukuthi amandla kasekuhlabeni ubone ngisho impatha sugaxa iziphandla zingaka uhlonye kuswe umuntu angazili utho ngisho umuntu ayisidididi useyabona ukuthi amandla lo asekuhlabeni uyabona ngase athi behlabile mase siphazamisa umcimbi wakhe noma sintshontshe noma ithambo sabe silisebenze sintshontshe noma inyongo sabe sisebenze sicaphune noma igazi sabe sisebenze noma ngenge lomcimbi kuvele kusuka umsindo nje ungaphazamiseka umsebenzi wakhe mawuphazamisekile amandla akhe azophazamiseka wena usukhombisa inyoni ukuthi amandla ngakuphi khombisa ukuthi amandla ngakuphi amandla hayi amandla akumfundisi wami awuleke umemeza ukuthi akumfundisi wami amandla izitha zakho zizogijima kule nyoni oloke uyipraise zigijime nje zifike zivale ingane awuyenzi lonto le amandla yafihlwa amandla shiye bengabe kuhlohlile umfundisi wakho wathi ngishayiseni marketing bantu abami gqokani izikipa zami gqokani igqoko zami imarketing leyo ke ni market umfundisi uyena unamandla ke lapho kodwa nje masikhuluma ngawe amandla yafihlwa
Amandla ayafihla. That is the reason why mina namanje akekho umuntu obake wabona umakhanda oil la. Soze ngawuveza futhi. Ngoba yini? Ipower enkulu makhanda oil. Waziwe umuntu osenawo. Ngakho. That is why umuntu bengeke ba understand ukuthi why ngavula idamu lo nginweba ukwazi kwami nokunderstanda amandla asemanzini ukuthi makhulu kangakanani. Amandla ayafihla manje. Futhi bayeka abantu baqagele athi qagi aqagele umuntu kodwa ngabi nayo isho. Ngabi nayo isho. Nawe la ukhona mfethu ungavezela ididida amandla akho uthi ngakuphi. Ididida zikufuni mawuphumelela. Asikufuni. Umakethwa uzumakethwe ngisho yilo umuntu ocabanga ukuthi uyakusupport mawusuphumelela. Ayihlekisa ubala uthe unyanyavu lemoto awu ngiyakubongela uhlungu umhlathi akuvuma usho. Akuvuma umhlathi usho lonto. Kodwa uyayisho. Uxabane no partner wakho opowerful. Afike umuntu okade aba nomona. Athi awu kodwa ngeke. Bengabe umuntu esifazana nje iba independent. Ungaloku uthembele emadodeni. Funa ube independent. Uzame uba independent. Bese uqhashaza wona wonke amadoda akho emhlabeni. Angithi usu free phela manje, usu independent. Yile yaxhaphaza, yile icela ucansi, yile icela ucansi ubhekele, enye icela ucansi ubhekele, usuwenze isilima ke manje. Usuwaba ubhambabala, uwaba usine kubala na wonke umuntu ngoba uthi independent. So ubhambabala manje somulala nawo wonke umuntu ke manje ngoba empilweni kufuneka abe khona umuntu okwazi ukukhuza. Empilweni funa abe khona umuntu okwazi ukumsaba ukuthi ngeke ngikwenze ukuthi ngoba kuzothiwani. Uyabona bangamhlabeni ungasasabi umuntu, ungaboniswa umuntu. Hoyibo. Ungasakhuzeka, akakho umuntu ozokukhuza wena. Akekho umuntu nje osabayo ukuthi hayi mase khulume lo, angiyeke lento. Ingako ubona abanye abantu ku social media behamba half naked is because abasabe umuntu bathi ba independent bedaka. Impilweni kuyadingwana. Mawusangaphansi kwabazali, saba abazali bakho. Hlonipha isithunzi sabazali. Mawusuphumile kubazali waya kogana. Hlonipha umnyeni wakho, hlonipha unkosikazi wakho. Yes. Hlonipha abantu lapha. Kodwa mawusuthi mina angisafune ukutshelwa winja. Mawusafuna ukutshelwa lutho uzobola uhamba la emgwaqweni uzovutha uhamba. Uye ngala ugcina ungasazi uyapi. Uzovutha uhamba. Uzovutha uhamba. Wonke umuntu okubonako nje uzobe ehalela ukulala nawe because uyinto elahlile. Yikho lonto. Athi umuntu hayi mina angisafune indoda. Hayi mina angisafune umfazi unamanga. Namanga ufuna ukunyonyobela abafazi babantu. Namanga. Angisafune indoda mina, angisafune indoda unamanga. Namanga. Usane ingqinamba ekhona lemqondweni. Noma uyanyonyoba, unyonyobela Ben 10. Noma usane challenge lemqondweni. Thola mina ukungipha. Thenje hayi ake ngithathe ithuba nje le sike sikhulumeni lento. Phela kubuye funa sithi masikhuluma sibuye sifake u7, sibuye sikhulume kahle, sibuye siqinise ngoba njengamanje abona abangabe kuza lensebenzo enkulu yango 1 November. Kuyashuba bakuza le. Funa qinwe nje ngempela. Nawe lapho ukhona ekhaya qina ngoba ziningi ifungufungu ezikufunayo. Baningi abantu ababethi ngeke ushaye lo nyaka u2025 usaphila, nakho uyaphila. Sebethina abanye bathi hayi kodwa ngeke uzophele. Hey, awuphele lo nyaka uphila. Awuphele. Funa ukubona izothini lezinja. Ezayithenga uzophela unyaka. Funa ukuyibona izothini lezinja. No 2026 futhi awuphinde uphele. Babetheni ngeke uphinde ube nemali. Baba. Ake ulungise manje imimoya lentshontsha imali kuwena. Ake ube ne drive. Yabona? Ukuthi uyasave, bese uyayilanda bese uyasave. Uvusa umuzi. Ake kuthuka abantu kwakuthiwe umuzi wakini noma wakho ngeke usawuvusa. Ake uvesane baba ushaya double story. Izinyanya inyoni zigcwale. Babetheni ngeke uyishintshe imoto. Ake uvele uyishintshe nje. Babethe ingane zakho ngeke isagana. Hayi ake vele igana. Fika nazo lapha edameni mhla ka1 November noma ufike ngama Saturdays ngisuke ngisebenza. Kusetshenzwe ake vele igane nje. Bese siyabona ukuthi abantu bazothini.
ngoba into ebalulekile ifana nami nje mangathiwa khona impatha ethi hayi ngiyamthakatha uKing Bhaka Fusek try me akho umuntu ngathakatha mina try me hayi labantu abavela athi umuntu hey hayi mina athi umuntu angithakatheki uthi uyambheka kodwa nje uyambona lo muntu lo ukuthakathekile lo muntu uthi ukuthakathekile lo muntu akhuluma umuntu uthi abheke into zakhe zizoshona phansi ebaba asisho ukuthi into zakho azinyuke ngesivinini yangizwa ngithini kodwa ngithi okuncane nje umnyuka ukuthi kushi achievement impilo lwela ukuya phambili noma ungaya phambili kancane kangakanani ungavumi ukuthi ime nokuthi ihlehle ngayivuma lonto lwela ukuthi noma yigxathu encane igxathu unje xa yes noma ungathenga usimende owodwa nama blocks awu5 uwabeke egcekeni igxathu le kuphela isonto uphinde add ama blocks awu3 ondaba bayakubona ukuthi nanka ama blocks ayeza igxathu lelo lama blocks azogcina e1000 usuyaphuma 1 room shaphuma 1 room ungasho ukuthi uyoze uthenga ama blocks a1000 kanye akufanwa kodwa bese wasithatha isinqumo sokuthi ake ngithenga ama blocks awu3 ngalo 100 rand kuphela mhlambe 3 days ake ngiphinde futhi ngithenga amanye uwabuke nje ama blocks uku-enjoy ukubuka ama blocks akho athengwe uwe ngemali yakho cash awu5 uyabona ukubuka ama blocks awu5 akho owase cash bese ubuka nesaka lika Simende ukuthi naka ama blocks naku Simende ngikutshela uyongibonga ngelinye ilanga ungalindi ukuthi uzothenga oSimende aba 100 ngoba azongathengeki kufana njengemoto mangathiwa yikho lento ukuthi u-apply ifinance for imoto ngaba abantu abaningi abayi-drive imoto kodwa umuntu uthini uthi ngoba ngine payslip yabo igama lami li right awuthi ke ngizame nje uku-apply athathe iveli approve abe nemoto bese thini hayi ngizikholela mhlawumbe u15000 awuthi ngikukhokhe lo 5000 we-installment ayithi yabona ukancane lokho kodwa kuthi uzibotha unani nasema blocksini la kwenjani uyongibonga lethi mina uyongibonga lethi noma yini empilweni oyenzayo understand ukuthi uma ungayiqala kancane izogcina ikhulile yeba kokwazi ukukhula umuntu into ongayiboni ikhula nini uyibona seyikhulile nje umuntu ukwazi ukukhula umuntu empilweni usungahlula ukukhulisana ke manje wena umnotho wakho usungahlula ukukhulisa indlu yakho ukwazi ukukhula umuntu ukwazi ukukhula unwele uligadile uthi ufuna ulibona likhula awuliboni likhula ulibona selikhulile awubezi ingaka manje sesingaka manje show me looking back ngithanda uri 1 November 2025 zonke indlela zemidi ilof ngisazoqhamuka ke nama details kahle ngisalinde kahle nami information isigodlweni yabo phela siya consult thina sifele nje singquzulu abantu bahamba nezinkinga ezinkulu kodwa ngineshow yayo ngizobe ngihlabe nenkomo engineshow yayo futhi abafikile ngeke baze bayisola bobuya benamandla asidlala futhi kule game kunwetshwa yonke into kunwetshwa umuzi kunwetshwa idamu kunwetshwa ama parking kunwetshwa amandla kunwetshwa ngisho uthingo lenkosazana last year kwezo lodwa this year izobe siphambana kanje mase kusukela i-event ngiyonishuthela abaningi nje mase lukhona ngivele ngithi bukani ngivele ngibe live ngithi nanto vele iphambane zithi thingo lenkosazana uzobona sidlala phela thina asidlala ke ngibabona abantu ucabanga ukuthi kuyadlalwa kudlalwa into emnandi ukuthi abantu ngibakhonze hure and siyacela futhi nabaholi bezwe kungadlalwa ngabantu kuze kubonakala siyayibuka lento le yama dockets siyayibuka le yama dockets afike asuswa kule team le ebedila nosopolitiki ebedila nokubulawa kosopolitiki asuswa ayiswa national afika staka siyayibona futhi ibhidani yakhona
Sayibona ibhidane abantu abazona ingane. And akufanele abantu benze ilima baze babone ngoba la bedinwa khona. Yanyiwa la bedinwa khona. Uma kunecala elikhona, kuvula icase, kube ne docket, kuboshwa umuntu. Can you imagine mangathiwa wenza icala? Bese kuthiwa hayi ke ngoba khona abakusolayo ukuthi wenza icala, hayi ke akube ne commission. Angama ngama commission mangathiwa lento yokubopha isenzeki, sevele kuthiwa kube ne commission makuthiwa wenza icala wena. Hayi khona othe kunabantu lana ababulela abantu nani ake kwenziwe i-commission sithole lezi insolo ezishiwoyo ngokuthi sibanibani wabulela abantu baba i-investigation into efunakala. Angiphathi makuthiwa icase yavulwa siyabuka nje kodwa siyabuka into engisho yabantu abazonile lento yama commission izohamba icike yama commission ngoba kunomthetho okhona uku-investigate if kunama matters akho. Awuyenzi into ekuzothi masiyenziwa womunye ingenzeki. Uma kuukuthi sekumele kube nomthetho manje owokuthi makukhona ama allegations akhona akuvula i-commission awume lo mthetho ukuthi manje sekusetshenzwa ngama commission. Kodwa nje as far as I know ukuthi once kwaba nama allegations athi kunobugebengu funa kuvula icase. Makuvula icase mase kwenziwa investigation. Mase kuboshwa umuntu. Mayisiya court icase. I-court yo decide lo muntu oboshiwe uyazi noma akazi yini. Finish. Siyabuka. Kodwa ngithi sibona siyabuka mase siyathula. Sithula futhi ngamabomu. Kodwa hayi ukuthi asibone. Hayi asibone. Hayi ukuthi asibone. Akufanele umuntu bese emandleni asebenzisa amandla akhe wrong. Siyabuka. Into ebuyihluphi le yepolitiki. Ngopolitiki idlalwe iziphume esipolweni. Inamba yami 0798130260 papayini. Mangithinta lezi indaba nje zoma docket ngiyanyanya. But ake sibukeni